Incwadi kaMika. UMika wokuqala. Izwi likaJehova elafika kuMika waseMoresheti ezinsukwini zikaJothamu, no-Ahazi, noHezekiya, amakhosi akwaJuda, owalibona ngeSamariya neJerusalema. Zwanini, bantu bonke! Uqaphele, mhlaba nokugcwala kwakho. INkosi uJehova ibe ngufakazi ngani. INkosi isethempelini layo elingcwele. Ngokuba bhekani, uJehova uphuma endaweni yakhe, ehle, anyathele ezindaweni eziphakemeyo zomhlaba. Izintaba ziyakuncibilika phansi kwakhe, nezigodi ziyakuqhekezeka, njengengcina phambi komlilo, njengamanzi athululwe emaweni. Konke lokhu kungenxa yesiphambeko sikaJakobe, nangezono zendlu yakwa-Israyeli. Siyini isiphambeko sikaJakobe? Asiyilo iSamariya na? Ziyini izindawo eziphakemeyo zakwaJuda? Aziyilo iJerusalema na? Ngiyakwenza iSamariya libe yizihlephu zasendle, nendawo yokutshala izivini, ngiqulele amatshe alo esigodini, ngambule isisekelo salo. Zonke izithombe zalo ezibaziweyo ziyakwaphulwa, nakho konke elikukhokhelweyo kuyakushiswa ngomlilo, nayo yonke imifanekiso ngiyakuyenza ukuba ibe yincithakalo. Ngokuba likuqoqile ngenkokhelo yobufebe, kuyakubuye kube yinkokhelo yobufebe. Ngenxa yalokho ngiyakukhala, ngihewule, ngihambe ngihlutshuliwe, ngihamba ze, ngenze isililo njengamakhanka, ngikhale njengezintshe, ngokuba amanxeba alo awanakuphulukiswa. Lokhu sekufikile nakwaJuda, kufinyelela esangweni labantu bami naseJerusalema. Ningakulandisi eGathi, ningakhali e-Akha. EBeti Afera huquzelani othulini. Dlulani nina enakhileyo eShafiri ngobunqunu nangehlazo. Abakhe eSawanani abaphumi. Ukukhala kwaseBeti Eseli akunivumeli ukuhlala khona. Ngokuba abakhe eMaroti banemihelo ngokuhle. Lokhu okubi kwehlile kuvela kuJehova. Kwafika esangweni laseJerusalema. Bophelani enqoleni ihhashi elinejubane, nina enakhileyo eLakishi. Lona lalingukuqala kwezono kuyo indodakazi yaseSiyoni. Ngokuba iziphambeko zakwa-Israyeli zafunyanwa kuwe. Ngalokho uyakupha iMoresheti Gati isipho sokuvalelisana. Izindlu zase-Akizibi ziyakuba yinkohliso kuwo amakhosi akwa-Israyeli. Ngisezakwehlisa phezu kwenu. Enakhileyo eMaresha oyakunidla. Udumo luka-Israyeli luyakufika e-Adulamu. Ziphucule, zigunde ngenxa yabantwana bokwenama kwakho. Wandise ubumpandla bakho njengenqe. Ngokuba bayakuthunjwa kuwe. UMika wesibili. Wo. Kwabaceba ububi. Benze okubi emibhedeni yabo. Ekukhanyeni kokusa bayakwenza. Ngokuba kusemandleni ezandla zabo. Bafisa amasimu, bawadluzule. Nezindlu, bazisuse. Bacindezela indoda nendlu yayo. Umuntu nefa lakhe. Ngalokho usho kanje uJehova, uthi, Bhekani, ngiceba okubi ngalo mndeni, eningayikukhipha kukho izintamo zenu, futhi ningahambi ngokuzidla. Ngokuba lokhu kuyisikhathi esibi. Ngalolo suku bayakuphakamisa umfanekiso ngani, bakhale isililo, bathi, Sichithiwe nokuchithwa. Isabelo sabantu bami sinikwa omunye. Yeka ukubuya kwakhe kimi. Abahlubuki babelwa amasimu ethu. Ngalokho akuyikubakho ophonsa intambo ngenkatho. Ebandleni likaJehova. Ningaprofethi, baprofetha. Basho njalo. Ningaprofethi ngalokho. Ihlazo aliyikusifica. Kuyakushiwo, nina ndlu kaJakobe, ukuthi uMoya kaJehova unyinyekile. Yizenzo zakhe lezi na? Awamahle yini amazwi ami kohamba ngobuqotho? Kepha kade bevukile abantu bami baba yizitha. Nihlubula ingubo esambathweni sabadlula ngethemba. Befulathele ukulwa. Niyaxosha abesifazane babantu bami ezindlini zokuthokoza kwabo. Nisusa ezinganeni zabo ubukhosi bami kuze kube phakade. Sukumani nihambe. Ngokuba lokhu akusikho ukuphumula kwenu. Ngenxa yabayingcosana niyachitha ngokuchitha okunamandla. Uma bekuhambahamba umuntu, okhuluma umoya nje namanga, athi, Ngiyakuprofetha kuwe ngewayini nangophuzo olunamandla, ubeyakuba ngumprofethi walaba bantu. Ngiyakukubutha, Jakobe, wonke wakho. Ngiyakuqoqa nokuqoqa insali yakwa-Israyeli. Ngiyakubabeka ndawonye njengezimvu zaseBosira, njengomhlambi phakathi kwedlelo lawo. Kwenziwe ukukhamuluka okuvela kubantu. Umfohli ukhuphuka ngaphambi kwabo. Sebefohlile, badlulela esangweni. Baphuma ngalo. Inkosi yabo idlulile phambi kwabo. NoJehova usesihlokweni sabo. UMika wesithathu. Ngathi, Zwanini nina zinhloko zakwaJakobe, nani zikhulu zendlu yakwa-Israyeli ukuthi, Akusikho okwenu ukwazi ukulunga, nina enizonda okuhle, nithanda okubi, enebula kubo isikhumba sabo, nenyama yabo emathanjeni abo, enidla inyama yabantu bami, nihlinza kubo isikhumba sabo, naphula amathambo abo. Yebo, nibaqoba njengokwasekhanzini, nanjengenyama phakathi kwebhodwe. Khona bayakukhala kuJehova, kepha akayikubaphendula. Uyakusitheza ubuso bakhe kubo ngaleso sikhathi, ngenxa yokwenza kwabo izenzo zabo zibe zimbi. Usho kanje uJehova ngabaprofethi abadukisa abantu bami, abathi besenakho okukuhlafuna ngamazinyo abo, bamemeze bathi, Ukuthula! Nongabeki lutho emlonyeni wabo bamlungisele ukulwa. Ngalokho ubusuku buyakunehlela ukuze ningabi nambono, kuhlwe kini, ningabe nisabhula. Ilanga liyakushonela abaprofethi, usuku lube mnyama phezu kwabo. Ababoni bayakuba namahloni, ababhuli bayangaze. Bayakumboza amadevu abo bonke, ngokuba akuveli mpendulo kuNkulunkulu. Kepha mina ngigcwele amandla ngoMoya kaJehova, ngokulunga nangobuqhawe, ukuba ngimtshele uJakobe iziphambeko zakhe, u-Israyeli izono zakhe. Ake nizwe lokhu nina zinhloko zendlu kaJakobe, nani zikhulu zendlu yakwa-Israyeli, eninengwa ngukwahlulelwa, nihlanekezela konke ukulunga, enakha iSiyoni ngegazi neJerusalema ngobubi, elizinhloko zalo zahlulela ngemivuzo, nelibapristi balo bafundisa ngenkokhelo, nelibaprofethi balo babhula ngemali, bencike nokho kuJehova, bethi, UJehova akaphakathi kwethu na? Asiyikwehlelwa ngokubi. Ngalokho ngenxa yenu iSiyoni liyakulinywa njengensimu, iJerusalema libe yincithakalo, intaba yendlu ibe yizindawo eziphakemeyo zamahlathi. UMika wesine. Kepha kuyakuthi ngezinsuku ezizayo, intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba, iphakame kunamagquma, nabantu bayakugobhozela khona. Izizwe eziningi ziyakuhamba, zithi, Wozani sikhuphukele entabeni kaJehova, nasendlini kaNkulunkulu kaJakobe. Uyakusifundisa izindlela zakhe, sihambe emikhondweni yakhe. Ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni, nezwi likaJehova eJerusalema. Uyakwahlulela phakathi kwezizwe eziningi, anqume phakathi kwezizwe ezinamandla ezikude. Ziyakukhanda izinkemba zazo zibe ngamakhuba, imikhonto yazo ibe ngocelemba. Isizwe asiyikuphakamisela isizwe inkemba, zingabe zisafuna ukulwa. Bayakuhlala, kube yilowo nalowo phansi komvini wakhe, naphansi komkhiwane wakhe. Akakho oyakubesabisa. Ngokuba umlomo kaJehova Sebawoti ukhulumile. Ngokuba bonke abantu bahamba, kube yilowo nalowo ngegama likaNkulunkulu wakhe. Kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu, kuze kube phakade naphakade. Ngalolo suku, usho uJehova, ngiyakubutha abaqhugayo, ngiqoqe abaxoshiweyo nengenze okubi kubo, ngenze abaqhugayo babe yinsali, abadediselwe kude babe yisizwe esinamandla. UJehova uyakubusa phezu kwabo entabeni yaseSiyoni, kusukela manje kuze kube phakade. Wena mbhoshongo womhlambi, negquma lendodakazi yaseSiyoni kuyakufika kuwe. Yebo, ukubusa kokuqala kuyakufika, umbuso wendodakazi yaseJerusalema. Umemezelani manje ngokumemeza okungakho na? Ayikho inkosi kuwe, ubhubhile umluleki wakho. Lokhu ubanjwe yimihelo njengobelethayo. Yiba nemihelo, uzale, ndodakazi yaseSiyoni njengobelethayo. Ngokuba manje uyakuphuma emzini, uhlale endle, ufike naseBabele, lapho uzakophulwa khona. Lapho uJehova uyakukukhulula esandleni sezitha zakho. Manje izizwe eziningi zikubuthanele, zithi, Malingcoliswe amehlo ethu alibuke iSiyoni. Kepha azazi imicabango kaJehova, aziqondi amasu akhe. Ngokuba uzibuthile njengezithungu esibuyeni. Suka ubhule, ndodakazi yaseSiyoni, ngokuba ngiyakwenza uphondo lwakho lube yinsimbi, nezinselo zakho ngizenze insimbi. Uyakuchoboza abantu abaningi, kwahlukaniselwe uJehova inzuzo yabo, nemfuyo yabo kuyo iNkosi yomhlaba wonke. UMika wesihlanu. Buthana ngamaviyo, ndodakazi yamaviyo, usivimbezele. Bayakumshaya umahluleli wakwa-Israyeli ngenduku esihlathini. Kepha wena Betlehema Efratha, omncane ukuba ube phakathi kwemindeni yakwaJuda, ngiyakuphunyelwa ngovela kuwe, ozakuba ngumbusi kwa-Israyeli, okuvela kwakhe kusukela endulo ezinsukwini zaphakade. Ngalokho bayakukhashelwa, bese yibuyela insali yabafowabo kubantwana bakwa-Israyeli. Uyakuma aluse ngamandla kaJehova nangokuphakama kwegama likaJehova uNkulunkulu wakhe. Sebeyakuhlala, ngokuba uzakuba mkhulu, kuze kube semajukujukwini omhlaba. Ukuthula kuyakuba yilokhu, lapho umAsiriya engena ezweni lakithi, anyathele ezindlini zethu zobukhosi, siyakumvusela abelusi abayisikhombisa, nezikhulu zabantu eziyisishiyagalombili. Bayakuchitha izwe lase-Asiriya ngenkemba, nezwe lakwaNimrode ezintubeni zalo. Asophule kumaSiriya, lapho engena ezweni lakithi, nalapho enyathela emikhawulweni yethu. Insali yakwaJakobe iyakuba phakathi kwabantu abaningi, njengamazolo avela kuJehova, ngengezihlambi otshanini ezingahlaleli muntu, zingahlaleli abantwana babantu. Insali yakwaJakobe iyakuba phakathi kwezizwe, phakathi kwabantu abaningi, njengengonyama phakathi kwezilwane zasehlathini, njengebhongo lengonyama phakathi kwemihlambi yezimvu, elithi lapho lidabula, linyathele, lidwengule, kungekho owophulayo. Masiphakanyiswe isandla sakho phezu kwezitha zakho, zinqunywe zonke izitha zakho. Kuyakuthi ngalolo suku, usho uJehova, nginqume amahhashi akho phakathi kwakho, ngichithe izinqola zakho, ngiyinqume imizi yasezweni lakho, ngizidilize zonke izinqaba zakho. Ngiyakunquma ukulumba esandleni sakho, kungabe kusabakho kuwe abahlola imihlola. Ngiyakunquma izithombe zakho ezibaziweyo, nezinsika zakho phakathi kwakho, ungabe usakhonza imisebenzi yezandla zakho. Ngiyakubasiphula o-Ashera bakho phakathi kwakho, ngiyichithe imizi yakho. Ngiyakwenza impindiselo ngentukuthelo nangokufutheka kuzo izizwe ezingalalelanga. UMika wesithupha. Ake nizwe akushoyo uJehova, ethi, Suka ulwe phambi kwezintaba, uzwise amagquma izwi lakho. Zwanini, zintaba, ukuphikisana kukaJehova, nani zisekelo zomhlaba eziqinileyo. Ngokuba uJehova unokuphikisana nabantu bakhe, uyakumelana nabo. Bantu bami, ngenzeni kini? Kuyini enginikhathaze ngakho na? Ngiphenduleni. Nganikhuphula ezweni laseGibithe, nganihlenga endlini yezigqila. Ngathuma phambi kwenu oMose no-Aroni noMiriyamu. Bantu bami, ake nikhumbule okwacetshwa nguBalaki inkosi yakwaMowabi, nalokho amphendula ngakho uBileyamu indodana kaBeyori, nokwakuphakathi kweShithimi neGiligali. Nize nazi izenzo ezilungileyo zikaJehova. Ngiyakusondela kuJehova nginantoni? Ngikhothame kuNkulunkulu ophezulu, na? Ngiyakufika ngiphethe iminikelo yokushiswa, nginamathole amnyaka munye, na? UJehova uyakwenamela izinkulungwane zezinqama, nezinkulungwane eziyishumi zemifula yamafutha na? Ngiyakunika izibulo lami ngenxa yesiphambeko sami, isithelo sesisu sami ngenxa yesono senhliziyo yami, na? Ukutshelile, muntu, okuhle. UJehova ufunani kuwe? Kungabi ngukwenza ukulunga kuphela nokuthanda umusa, uhambe noNkulunkulu wakho ngokuthobeka, na? Izwi likaJehova liyamemeza kuwo umuzi. Ukwesaba igama lakho ngukusindiswa. Zwanini induku noyimisileyo. Kusekhona inzuzo embi endlini yababi, ne-efa elincane eliqalekiswayo, na? Ukhona ohlanzekile onesilinganiso esibi, nesikhwama sezisindo ezikhohlisayo na? Abacebileyo bawo bagcwele ubudlova, nabakhileyo kuwo bakhuluma amanga, nolimi lwabo lunenkohliso emlonyeni wabo. Ngalokho mina ngiyakugulisa ngokushaya, ngikuchithe ngenxa yezono zakho. Lapho udlayo, awuyikusutha, kube khona ukulamba phakathi kwakho. Uyakususa, ungakhululi kodwa, nokukhululayo ngiyakukukhaphela enkembeni. Uyakutshala, ungavuni kodwa, uyakunyathela iminqumo, ungazigcobi kodwa ngamafutha, nezithelo zomvini, ungaliphuzi nokho iwayini. Izimiso zika-Omri ziyagcinwa, nazo zonke izenzo zendlu ka-Ahabi. Nihamba ngamacebo abo. Ngalokho ngiyakunenza incithakalo, nabakhileyo khona into encimfelwayo. Niyakuthwala ihlazo labantu bami. UMika wesikhombisa. Maye kimi! Ngokuba nginjengokuvunwa kwezithelo zasehlobo, njengokukhothozwa komvini, akukho hlukuzo lokudliwa. Umphefumulo wami uyafisa ikhiwane eliyingqalabutho. Abathembekileyo babhubhile emhlabeni, akakho oqotho phakathi kwabantu. Bonke baqamekela igazi, bayazingelana, kube yilowo nalowo umfowabo ngenetha. Izandla zabo ziphezu kokubi ukukuthuthukisa. Isikhulu sinesicelo, umahluleli ubheka umvuzo. Omkhulu ukhuluma ngesifiso somphefumulo wakhe. Bayakwalukanisa. Omuhle wabo unjengobobe, olungileyo mubi kunothango lwameva. Usuku lwabalindi bakho nolokuhanjelwa kwakho lufikile. Sekuyakuba ngukukhungatheka kubo. Ningamethembi umngane, ningakholwa ngumhlobo. Gcina iminyango yomlomo wakho kuye olala ngasesifubeni sakho. Ngokuba indodana idelela uyise, indodakazi ivukela unina, umalokazana uvukela uninazala. Nezitha zomuntu ngamadoda endlu yakhe. Kepha mina ngiyakumbheka uJehova. Ngiyakulindela uNkulunkulu wokusindiswa kwami. UNkulunkulu wami uyakungizwa. Ungathokozi ngami, sitha sami. Ngokuba uma ngiwile, ngiyakuvuka. Lapho ngihlezi ebumnyameni, uJehova uzakuba ngukukhanya kwami. Ngiyakuthwala ulaka lukaJehova, ngokuba ngonile kuye, aze amele indaba yami, angenzele ukwahlulelwa, angiphumisele ekukhanyeni, ngibone ukulunga kwakhe. Isitha sami siyakukubona, sisitshekelwe ngamahloni. Esona besithi kimi, Uphi uJehova uNkulunkulu wakho? Amehlo ami ayakusibona. Manje siyakunyathelwa njengodaka lwasezitaladini. Kuyakufika usuku lokwakha izingange zakho. Ngalolo suku umkhawulo wakho uyakudediselwa kude. Ngalolo suku bayakufika kuwe, bevela e-Asiriya nasemizini yaseGibithe, kusukela eGibithe kuze kube semfuleni, kusukela elwandle kuze kube selwandle, kusukela entabeni kuze kube sentabeni. Kepha izwe liyakuba yincithakalo, ngenxa yabakhileyo kulo ngezenzo zabo. Yalusa abantu bakho ngentonga yakho, izimvu zefa lakho, ezihlala zodwa ehlathini phakathi kweKhameli. Mazaluke eBashani nakwaGileyadi njengasezinsukwini zasendulo, njengasezinsukwini zokuphuma kwakho ezweni laseGibithe. Ngiyakubabonisa izimangaliso. Abezizwe bayakubona, babe namahloni ngamandla abo onke. Babeke isandla sabo emlonyeni wabo, izindlebe zabo zibe yizithulu. Bayakukhotha uthuli njengenyoka, baphume bethuthumela njengezinto ezinabuzelayo emhlabathini, ezindaweni zazo ezivalelweyo. Bafike ngokuqhaqhazela kuJehova uNkulunkulu wethu, besabe ngenxa yakho. Ngubani onguNkulunkulu onjengawe, othethelela insali yefa lakho ububi bayo, uyiyekele isiphambeko sayo, na? Akabambeleli entukuthelweni yakhe kuze kube phakade. Ngokuba wenamela umusa. Uyakubuye asibekezelele, anyathele phansi ububi bethu. Yebo, uyakuphonsa zonke izono zabo ekujuleni kolwandle. Uyakunika uJakobe ukuthembeka no-Abrahama umusa, owakufungela obaba kwasezinsukwini zasendulo.